sikhuleka nestudy sethu encwadini yabaseThesalonika bokuqala. Ngiyacela ukuthi sivule khona 1 Thessalonians sesiqedile chapter 1, 2 no 3. Namhlanje siqala lapha chapter 4. Ngoba ke chapter 4 uphethe izinto ezinyanyana edinga ukuchazwa ngokucophelela, asizukutadisha wonke wona ngesikhathi esisodwa. Namhlanje sotadisha uverse 1 kuya kuverse 8. Ngiyacela ke ukufunda abaseThesalonika bokuqala chapter 4 uverse 1 kuya ku-8. Elokugcina bazalwane, siyanxusa sinigqugquzela eNkosini uJesu ukuba njengalokhu nakwamukela kithi ukuthi nifanele niziphathe futhi nimthokozise kanjani uNkulunkulu, njengalokhu nivele nenza kanjalo, khuthalani-ke kakhulu ukwenza lokho, ngokuba niyayazi imiyalo esaninika yona ngeNkosi uJesu, ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu ukuba ningcweliswe, nidede ebufebeni, kube yilona lo yini akwazi ukuhlala nomkakhe ngokungcwele nangokuhlonipha, kungabi ngokushisa kwenkanuko njengabezizwe abangamazi uNkulunkulu, ukuze kungabikho noyedwa owonayo ngalokho aphambe umfowabo, ngokuba iNkosi ingamphindiseli kukho konke lokho, njengokuba sanitshela phambilini futhi sagcizelela, ngokuba uNkulunkulu kasibizelanga emanyaleni kodwa wasibizela ekungcweleni. Ngakho-ke okwalayo lokhu akali umuntu kodwa wala uNkulunkulu, okuyena onika umoya wakhe ongcwele. Amen. uPaul kuchapter 3 ubekade ebatshelela ukuthi uyafisa ukubuyela eThesalonika ayobabona. Kaningi zama uSathane emvimbezela ukuthi abuyele kuleli bandla ahamba kulona engakaqondi ukuhamba, exoshwa amaJuda ayengafuna shumayela ivangeli. Uthe ezinye zezizathu ezimenza afuna ukubuyela kubona ukuthi abalekelele ngokusashoda ekukholweni kwabo. Uzokhumbula kuverse 10 chapter 3 uthi uPaul ubusuku nemini siyanxusa singaphezulu kuba simbone ubuso nobuso, siphelelise okusileleyo ekukholweni kwethu. Khona bekusashoda ekukholweni kwabo uPaul abefuna ukubasiza ngakho, mhlawumbe imfundiso abefuna ukubaluleka ngazo, izinto ezithize abona bengakhekile ngokuphelele kuzona afuna ukubalekelela kuzona. Masifika-ke la chapter 4 no chapter 5 uPaul kusengathi ungena ke kulezo zinto manje, abone ngathi ziyashoda ebandleni laseThesalonika, liyamdinga ukuthi ayolilekelela ngazo lezo zinto. Eyokuqala-ke akhuluma ngazo ilento eqondana nezono zokocansi nokuba msulwa, ukuba pure masekuza ezintweni zokocansi. uPaul ubaluleka ngaleyo nto. Masifunda la sibona umqondo ukuthi akeve baluleka ngoba babekuzona lezono, kodwa kuya sengathi babenza kahle abazalwane, bengekho bengangenile kulezono, njengebandla laseKorinte for example aluleka uPaul ku1 Corinthians ngoba laseliphakathi kuzona. For example into engenza ngisho njalo uthi kuverse 1 lokugcina abazalwane, siyanxusa senigqugquzela eNkosini uJesu ukuba njengalokhu nakwamukela kithi futhi ukuthi nifanele niziphathe kanjani futhi nimthokozise kanjani uNkulunkulu, njengalokhu nivele nenza kanjalo. Kuverse 1 leli bandla vele liphila ngendlela yokumthokozisa uNkulunkulu, lihamba ngalendlela oPaul abaliyala ukuthi lifanele ukuyiphatha ngalo. So ke uPaul akeve ebayala ngezono zokocansi ngoba babephila kuzona, kodwa babenza kahle kuzona. Pho yini uPaul ekhuluma ngento elumelayo kangaka abantu bebe bengayenzi leyo nto?
uma uqedela uverse 1 uyabona ukuthi indaba uthi njengalokho nivele nenza kanjalo khuthalani ke kakhulu ukwenza lokho ufuna bakhuthale ekuqhubekeni nokuhamba kahle umuntu akayalwa ngoba esonile kuphela akukhulunywa ngalezi zinto noma zilumele kungemnandi ukuxoxa ngazo ngoba sekonakele kukhulunywa ngazo kungakonakali kukhulunywa ngazo sisenza kahle enkosini khona sizoqina singayitholi ke sesiwela kuzona abantu bavexina bengakaguli amen babehamba kahle enkosini labazalwane kodwa uthi uPaul abakhuthale ke kakhulu ukwenza lokho abaqhubekele phambili lento yokuqhubekela phambili nokukhuthala isinika nomqondo ukuthi uNkulunkulu akafuni sidembesele ngoba kunezinto ezizenza kahle makukhona ukwenza kahle zelulele kakhulu phambili kulezo zinto makukhona la usunqobe khona ezilingweni obhekana nazo ungabusehlisa bathi ungalisusa unyawo kuyipedal hamba kakhulu kulezo ugijime kakhulu uye ngasekuphelelelisweni ngasebungcweleni obufana nobukaKristu uNkulunkulu uyasiyala noma ingabe senza kahle khona sizokhuthala siqhubekele phambili now uma ebayala ke uPaul kuswela kuverse 2 maqondana nalezinto into yokuqala ofika uyibone ukuthi zonke leziyalo zo7 zokunikeza zona uPaul kuzwala sengathi izinto ayisebafundisile ngazo afuna bayikhumbule uthi for example ngoba kuverse 2 ngokuba niyayazi imiyalo esanika yona ngenkosi uJesu lento engizotshela yona imiyalo esanikeza yona futhi niyayazi nabazalwane kuverse 6 ngasekugcineni uthi njengokuba sanitshela phambilini futhi sagcizelela lezi zinto abatshela zona izinto ayisebatshelile zona futhi wayigcizelela ngakho uPaul uyabakhumbuza lezi yalo eziqondana nokulwa nezono zokucansi inhloso yakhe ukubakhumbuza ukuthi lezi zinto zibuye kwimemory ukuze bezokwazi ukuyisebenzisa ibalekile leyo nto ukuyinothisa abazalwane akwanele ukwazi amaqiniso maqondana nezilingo esibhekana nazo kodwa uNkulunkulu ufuna siwakhumbule uma uzokwazi ukulwa nesilingo njengalezi ilingo zokucansi ukwazi ukuyinqanda ukuyibamba kuzofanele izinto uNkulunkulu ashele zona zibe front of mind kuwena kube izinto oyikhumbulayo eyisengqondweni hayi izinto ozaziyo nje makukhona ukubuza umbuzo kuzofanele uhlezi uhlomile ngezwi kaNkulunkulu yamkhumbula uJesu ma elinga uSathane ngeyilinge ezintathu uJesu udonsa inkemba yezwi every time kulotshiwe bese yakwazi ukunqoba isilingo nawe kuzofanele ulikhumbule izwi kaNkulunkulu kuzofanele libuye kwimemory yakho libe khona eduze olimini lwakho eqondweni yakho enhlizweni yakho khona uzokwazi ukunqoba ngenxa yakho ingakho kubalekile uhlezi ufunda iBhayibheli lakho ukuthi sewake wayifunda indawo kusho ukuthi awusaphindi kuwele kulona minyaka yonke nje ufunda iBhayibheli uliqale phansi ukhiphe egcineni futhi lihleze lifresh emqondweni wakho iyalo kaNkulunkulu zihleze ziseduze nesandla sakho khona uzokwazi ukulwa ngazo amen ingakho kubalekile uhlezi ukhona enkonzweni unganyamalali ngoba ayinqobeki izono uma ungakhunjuzwa yabona namhlanje ngizonikhumbuza noma abanye benu ningenazo lezi inkinga esokhuluma ngazo namhlanje kodwa ukuyikhumbula kwenza uhlezi uhlomile khona ungazi ukuyithola usungena kuzona kubaleke uhlezi ukhona enkonzweni indawo le yokukhwezelwa kwezwi kaNkulunkulu enhlizweni yakho yokuvuselelwa kwememory yakho ezintweni uNkulunkulu ayishilo siyayithandaza siyayicula siyayifundisa khona zizokwazi ukukusiza empilweni yakho awusizwa ulwazi usizwa ulwazi olukhumbulayo ngesikhathi sesilingo so uPaul uyabakhumbuza ziwu7 izinto afuna bayikhumbule khona bezokwazi ukunqoba ezonweni zokucansi
Asingeneni kuzona-ke ngizoyibala one by one. Okokuqala ufuna bakhumbule ukuthi ukungcweliswa okubandakanye kukhona ukuyiqhelisa nezono zokocansi kuyintando kaNkulunkulu. Uyakubona ku-verse 3 ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu ukuba ningcweliswe nidede ebufebeni. Kuyintando kaNkulunkulu. Paulo ukhuluma sengathi khona into okufanele yenzeke kulabazalwane meke wabakhumbuza ukuthi kuyintando kaNkulunkulu lokho. Ubhala sengathi ubhalela abantu abanendaba nokuthi intando kaNkulunkulu iyini. Futhi kahle kahle banjalo abantu abasindisiwe, banjalo abantu abakholwayo. Banendaba nokuthi iyini intando kaNkulunkulu. Banenhliziyo efunayo ukuyenza intando kaNkulunkulu. Mabeke nje bakhunjuzwa ukuthi lento intando kaNkulunkulu sekunento kubona efunayo ukuyenza nokuya kuyona leyo nto. Abantu abasindisiwe banjalo banendaba nentando kaNkulunkulu. Unjalo yini? Ikhona into ethi diki kuwena masithi into iyintando kaNkulunkulu noma kusho lutho kuwena. Okubalekile ukuthi inhliziyo yakho ithandani, ezweni ubona kwenziwa njani, yini obona sengathi izokusebenzela phambi kwabantu ngokwezempilo nje empilweni, yini oyibona i-right. Khona yini into enyakazayo enhlizweni yakho mangithi kuwena lento iyintando kaNkulunkulu. uPaul ubhalela abazalwane njengabantu abazonyakaziseka meke wabavezela ukuthi into iyintando kaNkulunkulu. Mawungenjalo khuleke enkosini isize inhliziyo yakho uthuthumele mawuke weza ukuthi into iyintando kaNkulunkulu ufune ukuyenza for no other reason except ukuthi intando kaNkulunkulu ukuthi yenziwe. Uthi ke into eyintando kaNkulunkulu ukungcweliswa kwabo. Ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuba ningcweliswe. Ukungcweliswa kuchazwa ukwahlukaniswa kwakho ebantwini. Baningi abantu bazelwe emhlabeni. uNkulunkulu khona abakhethayo abaxosule abakhiphe eningini azahlukanisele bona athi laba bami laba. Ubahlukanisa hayi nje nabantu kodwa ubahlukanisa nesono. Abantu baphila ezonweni bonke uNkulunkulu uyabakhipha ezonweni laba azahlukanisele bona yena athi laba bangabami. Njengomuntu ethatha umakoti egana bebaningi abantu besifazane bese uyikhethelo yedwa, lo mkhethile uzahlukanisela yena wena ungowami lo. Awasazi ukumthinta amanye amadoda, akasazi ukwenza ngendlela abenza ngayo bonke abantu besifazane, ngimahlukanisela mina ungowami lo. Ukungcweliswa kusho leyo, kusho uNkulunkulu ethatha umuntu emahlukanisela yena usengo kaNkulunkulu lo, nendlela sezophila ngayo nezinto asezozenza nangazukuzenza akasafani nabanye abantu. Usahlukaniselwe uNkulunkulu, ungcwelisiwe. Kunomqondo wokukhula ke ebungcweleni. uNkulunkulu sonke usindisa sizoni njengabantu bonke abanye. Ngela ngasindisa ngalo suke sizoni sifana nabantu. Kodwa bese siyaqala siyangcweliswa, siyagezwa, siyafundiswa, izono ziyasala, siyakhula ekumfuzeni uNkulunkulu ekubeni abantu abangcwele endleleni esiphila ngayo. uNkulunkulu uyayifuna lento for bonke abantwana bakhe. Ufuna bangcweliswe. And ukukhumbula lokho ukuthi kuyintando kaNkulunkulu ukungcweliswa kwakho kumele kukwenze ubhukule, ufune ukwenza, ufune ukukhula impela ebungcweleni. Ngiyakhumbuza ke namhlanje. Amen. Kuyintando kaNkulunkulu ukuthi wena ungcweliswe. Kuyintando kaNkulunkulu ukuthi wena wahlukaniswe nabantu abangakholwa ungafani nabo. Intando kaNkulunkulu ukuthi wena uhlukaniswe nezono ukhule ebungcweleni. Lokho akunyakazisa inhliziyo yakho ke ukuthi ubhukule kuleyo ndlela ufuna impela ukuhamba ngayo. Uyayindlala ke ukuthi
ufuna ukukhuluma ngayiphi ingxenye yokungcweliswa nini izinto ezingashiwo mawuthi umuntu akabe ngcwele kulabazalwane ke manje ufuna ukukhuluma ngendaba yokudeda ebufebeni ukudeda kusho ukuyiqhelisa nalento ungatholakali kuyona ube kude nayo deda kuyona kuyintando kaNkulunkulu kuba ngcweliswe nidede ebufebeni leli gama ke elithi elichasisa kwathiwa ubufebe eBhayibhelini lesiZulu lichaza izono zokocansi ubonakala ngokocansi alichazi khona umuntu wesifazane oqome amadoda amaningi lichaza nje noma ngabe wesifazane noma wesilisa ongena ezonweni zokocansi izono zokocansi kusho yonke inhlobo yokuzanelisa ngezinto zokocansi ngaphandle komshado yonke inhlobo yokuyistimulator nokuzanelisa ngokocansi ngaphandle kokwenza lokho nomuntu oshade naye emshadweni kuphela yonke into engena kuleyo category ingena la kwizono zokocansi singabala la ukungena ocansini kwabantu bengashadile lokho kuyakuthiwa ngesilisi fornication singabala ukuphinga umuntu oshadile bese kodwa eyocansini nomunye umuntu ngaphandle kwalo ashade naye singabala izinto zobunkonkoni yonke into yamthanda umkonkoni yokocansi iyangena kuleli gama leli singabala ipornography ukubuka izinto zokocansi ezivusa imizwa yokocansi bese uyazanelisa ngalokho ngaphandle kwasemshadweni iyangena la ipornography in fact leli gama elezweni translator lithi ufebe kwisiGreek uponeia isingisi leli gama lithi pornography lisusela ngaleli gama uPaul alibhala lithi poneia likhava yonke into yokungcola ngakwezokocansi yonke into yokocansi ngaphandle komshado ungabala ngisho incwadi abantu abayifundayo zibavusela imizwa yokocansi banethenga leyo ndlela ungabala inkulumo abantu abanazo yonke into ethinta okocansi eyenzeka ngaphandle komshado nomuntu oshade nayo ilento okuthiwa asidede kuyona now kwakuyisono lezo bazalwane esasijwayelekile ngezikhathi zoPaul in fact noma sijwayelekile manje kwakuwest ngalezi zikhathi lezi ma uPaul eshumayela kwabezizwe babengasiwa amaJuda bese kuvuka impikiswano nalabo babewamaJuda ukuthi abantu bezizwe kumele baphile kanjani after sebesindisiwe kumele baqale phansi bayogcina umthetho kaMose yini bayokwenza imhlatshelo basokwe bagcina amasabatha noma kumele baphile ngenye indlela oPaul baya eJerusalem abahlangana nabanye abapostoli ukuze kuvunyelwane ukuthi yini ebalekile abazalwane abangasiwa amaJuda okumele bayenze ngoba uPaul wayeagilisha ukuthi asikho isidingo sokusoka asikho isidingo sokugcina amasabatha nokugcina umthetho kaMose bese lababalala izinto ababefuna bayiyeke ukuze bezokwazi lokuphilisana kahle nabazalwane bamaJuda emabandleni abo bangaxabani enye izinto abayibalayo ukuhlehla ukushiya phansi izono zokocansi babala izono zokocansi alongside izinto ezifana nokungadli izinto ezinegazi kuzona izinto ezayingathi ishu kodwa ezayi-offend amaJuda nxa abantu bezenza zibalwa kanjalo ngoba kwakuyinto ejwayelekile kubantu abangasiwona amaJuda embusweni wamaRoma in fact mawufunda kwabaseKorinthi sizokufundela kuchapter 6 babazi ukuthi ucansi yinto umuntu ayenza ngomzimba engasho lutho ngokomphefumulo wakhe uthi uPaul mayise babhuka ku1 Corinthians 6 verse 13 bathi ukudla ngokwesisu nesisu singesokudla bese uPaul kodwa uNkulunkulu uyakushabalalisa ngokubili umzimba akusiwo owokufebe ungowenkosi nenkosi ingeyomzimba babethi bona hayi kahleni bantu just like umuntu edla ukudla ngene esiswini isisu vele sidalela ukudla kanjalo nocansi yinto nje yomzimba umuntu ayifaka kuyona bese nje akusho lutho kufana nokudla kubona uthi uPaul akusinjalo
umzimba awusiwona owongena ezoneni zocansi kodwa ungowenkosi nenkosi ngeyomzimba. Ngamanye amazwi okwenza ngomzimba wakho kusho okuthile maqondana noNkulunkulu. uNkulunkulu unento ayishoyo nokuthi umzimba wakho wenzani ngawo. AmaGreki ayazi ukuthi into ebalulekile is the spirit. Umzimba nezinto eziphysical, izinto ezizofa ibole, izinto engamelanga ukunakwa lezo. Ngakho ukuthi wenzani ngomzimba doesn't matter. Okubalulekile ukuthi emoyeni wakho kukhonani, uthi uPaul engakusili iqiniso leyo ndlela yokucabanga. Okwenzayo ngomzimba wakho kubalulekile enkosini. Kodwa into engifuna ukukhombisa yona ukuthi iyayijwayelekile le nto ngoba bazi ukuthi ayithi issue. Alikho icala ngakho kwakujwayelekile. Okwakwenza kube worse webazalwane. Kwakhona izinkolo, angithi ngiyazi abelungu njengoba ebabhalela iseGreece la eThessalonika. Babengeve beamaKristu kusukela ekuqaleni, babekhonza izithixo zabo. Mabethi abantu inkolo yobuKristu inkolo yabelungu abawazi umlando. UbuKristu babafica abelungu bekhonza izithixo. Ezinye zale izithixo kakhulu eKorinte. Kwakhona isithixo kuthiwa uAphrodite. Isithixo samaGreki. Okwathiwa uNkulunkulu wesifazane wothando. Wayethi mayekhonzwa wayenamathempeli laphana. Mayeyokhonzwa ethempelini wayekhonzwa ukuthi amadoda ayihlanganise nama-prostitute ama-priestess ka-Aphrodite. Wayekhonzwa ngokuthi uyokwenza ucansi nama-prostitute lesi sithixo lesi. Uyabona ukuthi kwakuyinto hayi nje kuphela ukuthi yayijwayelekile ngoba bebona ingenankinga, yayigqugquzelwa. Ngoba kwakungathi indlela yokuxhumana noNkulunkulu babo. Ngakho kwaba into ethi chithisaka kuleya culture ukuyihlanganisa nama-prostitutes nokwenza noma yini ngokocansi nanoma ubani kwakuyinto ejwayelekile, very much like namhlanje. Basabaningi abantu abakubona kuyinkinga ukuyocansini ngaphandle kokushada. Thina sisho njalo ngathi thina esiweird, sho njalo. Thina strange esithi abantu bamele ukuyocansini emshadweni kuphela kujwayelekile. Kugcwele yonke indawo kuthethesaka iculture yethu iya ngokuya iyela la. Ikafika kahle la bantu bazogqugquzelwa khona kuze kuthiwe indlela yokukhonza uNkulunkulu le ukuyibandakanya ngokocansi ngaphandle komshado. Kodwa ke uPaul uyala abazalwane noma kwakunjalo ukuthi bona bamele ukabstaina, bamele ukugeda kulento, bamele ukubakude nayo abantu abathi basindisiwe. Mathiwa ba-abstaine abangayenzi lokhu ku-obvious. Kodwa mathiwa abstaina deda entweni balekela nezinto ezidonsela kuyona lento le. Hambela kude nayo. Kanti TV ngoba i-instrument kaSathane yokudonsela ngisho abazalwane ezoneni zokucansi. I-instrument uSathane ayisebenzisayo yokwenza ucansi ngaphandle kwasemshadweni lube yinto ejwayelekile engasawuhluphi unembeza womphakathi. Gada ukuthi ubukani lapha na TV. Gada inkulumo nabangani bakho nabantu ozwana nabo ukuthi ixoxwane. Gada i-social media lama-short videos abukwayo laphayana, iy'thombe ey'khona laphayana. Gada ukuthi zivusa imizwa enjani kuwena. Gada amehlo akho emphakathini nje ngoba uSathane ufakile nendlela yokugqoka ama-fashion angalesikhathi samanje ukuze agqugquzele lento yezona zokucansi. Ngakho gada amehlo akhe emamall nasemabhishi nakuphi nakuphi. Amen. Amen. Inzima-ke lento engithi yenzeni bazalwane. Ayikho lula ngenxa yokuba chithisaka kwalesono. Ifana nalento uJesu athi umihlo lakho likwenza wona ligobholodo ulahla. Ngcono ungene ezulwini uyichide kunokuthi uye esihogweni unamehlo omabili. Buhlungu inzima. Ugobholodile ifana nokuthi mayithi ingane yakho mayikwenza wona inqume, kungcono uye ezulwini unengane yodwa kunokuthi uye esihogweni nezingane ezimbili. Inzima kodwa necessary. Kuzomela siyenze lento. Kunzima ngike ngibone
mangizama ukuthola into yokuyibuka ku TV. Shona ilanga impela uqinga into engenazo lezi. Akulula. Nzima uzoyoshopa. Ufuna uyothenga isinkwa nje ufunela lutho wangempela. Buthi uyofuna isinkwa nje. Yonke indawo. Kodwa kuzoba nesidingo sokwenza lokho ngoba lento le ukufa nokuphila le. Ma ungayinqobi lento le izokhululela esikogweni. Kuzomela unqobo. Ngakho asikhumbuleni ukuthi kuyintando kaNkulunkulu ukuba sibe ngcwele sidede ezonweni zokucansi bazalwane. Ayihlezi ifresh emqondweni wakho leyo nto khona uzokwazi ukulwa nezimo. Number 2. Sokuthuma ke lokhu okunye. Khumbula ukuthi uNkulunkulu ufuna ulawule umzimba wakho futhi ugane nomugane. Uzochaza ngithini. uNkulunkulu ufuna ulawule umzimba wakho. uNkulunkulu uyafuna ushade as indlela yokulwa nezono zokucansi. Yabezwa baye bathi kodwa uNkulunkulu akafuna umuntu ashade. Yebo. Qiniso lelo. Kodwa iningi lethu uNkulunkulu ulibizela ukuthi aligane noma liganwe esindlela yokunqoba izono zokucansi. Lokho ngithatha ku verse 4. Uthi kube yilona lowo kini akwazi ukuhlala nomkakhe ngokungcwele nangokuhlakanipha. Now kwakubhalwa ngesiGreek bangcwele makubhalwa iBhayibheli, iTestament Elisha. Khona ke impikiswano encane ukuthi uverse 4 kufanele ahunyushwe athini ngoba uPaul wabhala ngendlela efanekisayo. Kahle uPaul wathi kumele kube yilona lowo athole noma aphathe isitsha sakhe ngokungcwele nangokuhlonipha. Ilona lowo akathole noma aphathe isitsha sakhe ngokungcwele nangokuhlonipha. Umbuzo oqala ukuthi uthi akathole noma akaphathe yini? Acquire or possess. Igama lesiGreek lingakusho kokubili. Ngakho asinayo isho ukuthi khona kuphakushoyo. Ukuthi acquire, thola noma possess ukhathi usunayo lento iphathe nje kuphela. Bese isitsha nalapho asinayo isho exactly ukuthi isitsha usho unkosikazi noma umzimba wakho yini. Ngoba siyabona uFirst Peter chapter 3 for example verse 7 ubiza unkosikazi ngesitsha isitsha esibuthakathaka unkosikazi. Ngakho kungenzeka ukuthi uPaul uthi thola unkosikazi uhlale naye ngokungcwele nangokuhlonipha. Laba abahumushe ngolimi lwesiZulu basho njalo. Abanye bephethe ama-version esiNgisi, for example iESV izokhuluma ngomzimba ngoba kungenzeka ukuthi uPaul usho umzimba, kungenzeka ukuthi phatha kahle umzimba wakho ngoba nomzimba uyabukeka njengevessel, njengesitsha. iBhayibheli liyakhuluma kanjalo. Kodwa ke asidingi ukukhetha ngoba kokubili kuyiqiniso. Noma ngabe kona kupho right kuyiqiniso kokubili. uNkulunkulu uyafuna ukwazi ukulawula umzimba wakho. Mawuzonqoba ezonweni zokucansi kuzofanele ukwazi ukuyibamba sengathi uyibamba ngamantomo umzimba wakho. Mawungabashiya ubambe ukwazi ukulawula, ungalawulwa imizwa yomzimba wakho. uNkulunkulu uyafuna abazalwane babe ne-self control. Siyakwazi lokho kuyezinye zeyithelo zikamoya ongcwele. Umuntu mayesesindisiwe akalawulwa imizwa. You don't follow your heart. Masusindisiwe inhliziyo yakhe ilandela izwi likaNkulunkulu, uyayifundisa. Umzimba wakho awenzi noma yini ozwa sengathi ufuna ukuyenza, uyawululeka ufundise. Sibayela kanjalo abantu abanesilingo ezintweni zobunkonkoni. Yebo bakhona abantu abazalwa ngempela benezifiso ezinjalo, bazalwe benjalo. Bese sisibona yeba sikuphiwa ukuthi uzalwe unjalo, sithi kuwena ke funda ukukulawula, self control. Just like omunye ezalwa engathi nje angahlaba abantu ngempama, selokho kancane nje uyashaya. Sithi kuyena bashaye ngoba uzalwe unjalo. Sithi no, funda ukuyilawula, funda ukulawula ulaka lwakho.
omunye akalingeka emkonkonini, ulingeka khona ngobulili obungafani, kodwa uthe sanga yonke indawo. Nofunda ukulawula nalokho. Wonke umuntu unezinto alingeka nazo, uNkulunkulu ufuna sifunde ukuyilawula bazalwane. Yenzeka mase kukhona umoya engcwele. Kodwa futhi naleka inkosikazi yokuthatha unkosikazi. Ukhuluma kakhulu sinamadoda la, ngoba isono esilinga amadoda kakhulukazi. Kodwa ke nomuntu wesifazane bayalingeka kulezi zinto abantu besifazane, futhi nabo bayangena la. Kodwa mayethi ilona lowo kini akakwazi ukuhlala nomkakhe, uveza indaba yokuthi ukuba nonkosikazi nokuhlala naye ngokungcwele nokuhlonipha kuyindlela yokuyinqanda ezoneni zokucansi. Abantu abebethanda ukumphikisa kule nto angazi indaba. Ngoba ibhaliwe ngithanda ngikukhumbuze u1 Corinthians 7, ngifundele nje lamavesi la. Uma ngifundela awulalele ukuthi uPaul ukhuluma sengathi umshado uyisolution yezono zokucansi or not. Awucinge leyo nto uma ngifundela. Kuverse 1 nasekugcineni. Kuhle ukuba indoda ingamthinto wesifazane. Ayikho inkinga uma ungafuna ukushada, ufuna ukuba celibate, uhlale uyindoda engashadile. Kepha verse 2, ngenxa yokufela izono zokucansi, ngenxa yezono zokucansi, akube yileyo naleyo ndoda ibe nomfazi, kanjalo nowesifazane abe neyakhe indoda. Wazula amagama, ngenxa yani yezono zokucansi, akube lona lowo muntu agane noma agane, usho uPaul. Uzangiphikisa verse 3, indoda mayimanelise umfazi ngokucansi, kanjalo nomfazi enze kanjalo endodeni. Umfazi enamandla phezu komzimba wakhe, kodwa indoda enawo. Kanjalo nendoda kayinamandla phezu komzimba wayo, kodwa ngumfazi onawo. Ningakhohlelani kuphela kube ngokwesikhashana ngokuvumelana ukuba nithole ithuba lokukhuleka, nibuye nibe ndawonye ukuze uSathane anganiyengi ngokungazibambi kwenu. Zwini ukuthi shadane emshadweni nizalelise ngokocansi, ningakhohlelani ukuze uSathane anganiyengi ngokungayibambi. uSathane uyabayenga abantu abanganeliseki emshadweni yabo ngoba bayakhohlelana, noma abantu abangathathi abafazi noma bagane ngenxa yezathu eziningi. uSathane uyabayenga banjalo. Ngamanye amazwi, enye yama-solutions okunqandeka ezonto zokucansi ukushada. Athi kuverse 6, kepha lokhu ngikusho ngokuvunyelwa yini, angimshayeli umthetho. Ngifisa ukuba abantu bonke babe njengami engashadile uPaul. Ayikho inkinga uma ufuna ukuba njengami, kodwa ilona lowo muntu unesiphiwo sakhe ezivela kuNkulunkulu. Omunye uphiwe lesi, omunye uphiwe lesiya. Kepha kulabo abangaganiwe nakubafelokazi ngithi bekungaba kuhle ukuba bahlale benjengami. Kuhle ukuhlala ungashadile. Athi verse 9, uma bengakwazi ukuyithiba mabagane, ngokuba kuhle ukugana kunokusha inkanuko. Angazi abantu basuke bephikana. Ngoba phela nakho la umshado isolution kaNkulunkulu ukuze abantu bangaphile inkanuko zokucansi. Amen. Ziphi insizwa zami ake ngithola amen webhesi. Ikhona. Bafuna ukuqala ngezimoto, bafuna ukuqala ngemizi, bafuna ukuqala ngamasudi nani, kodwa abantu baxakekile kuyimanje. Ngithi mina akangani unkosikazi. Akangani unkosikazi uyithenge imoto esekhona. Nomuzi ufuna esekhona. Wayiqala ngalezinto ube usha. Wake wathi umuntu esha malangabi emongamele. Athi manini ne-fire extinguisher, ngisaya egarage ngothenga imoto ngizokube ngiyiclish. Zenze njalo insizwa eqala ngayo yonke into. Indaba yokushada sinikwe uNkulunkulu ukuze sonqandeka ezoneni zokucansi. Kulweka kangcono uma wanelisekile vele. Sewuhlushwa nje ukuthi phela kukhona ubugovu enhlizweni. Kulweka kangcono uthi ke akube yona lowo akwazi ukuhlala nomkakhe ngobungcwele
So ke mawukuthi sitranslate sithi umzimba, yebo umzimba wakho uphathe ngokungcwele. Mawukuthi umshado wakho uphathe ngokungcwele. Ubungcwele kusho lento ukuthi umzimba wakho wahlukanisela uNkulunkulu, phila ngendlela asho ngayo. Umshado wakho okaNkulunkulu uphatha ngendlela asho ngayo uNkulunkulu, ungenzi ezinye izinto kuwona, ungawenzi ungcole. Yesu ngizokucaca umbhedo wasemshadweni ungcwele. Kepha abaphingayo uNkulunkulu uyobahlulela, usho njalo kwabaHebrews. Bese sithi nangokuhlonipha, uveza ngokuhlonipha, emkahlahle ukuthi nge-honor. Yayibona i-honor, ukuhlonishwa komuntu onesithunzi. Uthi umshado unesithunzi, ungawenzi udeleleke umshado wakho ngendlela wena oyiphatha ngayo ezintweni zokucansi. Umzimba unesithunzi, umzimba udalwe ngomfanekiso kaNkulunkulu, ungokaNkulunkulu umzimba, ungawenzi udeleleke, ushibhise ngenxa yokuyifaka ezintweni zokucansi. Niyezwa bathanda? Amen. Izona zokucansi ziyawushibhisa umzimba, ziwenza udeleleke. Akumelanga ngabe umuntu uyatholakala, akumelanga ngabe umuntu bomuntu baziwa abanye abantu. Kumele baziwe umuntu ashade naye kuphela, atholwe umuntu oshade naye kuphela, uyadeleleka umuntu otholakalayo lo waziwayo yonke indawo. Uyawushibhisa umzimba, uthi uNkulunkulu ufunda ukuhlala nesitsha sakho, whether ngabe umshado wakho noma umzimba wakho, ngobungcwele nangokuhlonipheka. Wenza umzimba wakho uhlonipheke, ungawushibhisi. Number 3, khumbula uNkulunkulu. Verse 5, kungabi ngokushisa kwenkanuko njengabezizwe abangamazi uNkulunkulu. Hlala ngobungcwele nokuhlonipheka, hayi ngokushisa kwenkanuko okuchaza ukuvutha ngemizwa yokocansi uzuhluleke ukuyilawula. Ungaphili kanjalo wena, ngoba abezizwe abenze njalo abangamazi uNkulunkulu. Abantu abangamazi uNkulunkulu abayazi intando kaNkulunkulu, babenjalo labantu Paulo ebabhalele. Babazi o-Aphrodite ney'thixo ezithi wozani nizosikhonza ngokungcola kokocansi. Abamazi uNkulunkulu, ngakho bayayinikela nje kulento. Nina seniyamazi uNkulunkulu eThesalonika, ngakho ningaphili njengabantu abangamazi uNkulunkulu, nivumele iy'nkanuko zokocansi zinibuse, ilwane nazo, zilawuleni, ningavumi ukubuswa izona. Ngoba seniyayazi intando kaNkulunkulu, philani kanjalo. Ngakho mawusulingeka, khumbula uNkulunkulu nemiyalo yakhe, khumbula uNkulunkulu nobungcwele bakhe, khumbula uNkulunkulu nezahlulelo zakhe, khona uzokwazi ukunqoba lento. Number 4, khumbula ukuthi ukuyinikela kule nkanuko yokocansi kulimaza abanye abantu. Ukuyinikela kwakho kuyona kuyabalimaza abanye abantu. Uthi ku-verse 6, ukuze kungabikho noyedwa owonayo ngalokho aphambe umfowabo. Akungabi khona noyedwa owonayo. Ubona la uchaza ukwequlayini. Umuzi wami lo ngiubiyelile, wena weqa ifence emzini wami, uyona uyatransgressa. Ngithatha ukhuluma kokuqala ngokuthatha umfazi emomfweni. Seweqe ifence wangena emzini kamfowenu ngenxa yenkanuko yokocansi, sewona nonkosikazi wakhe. Umphambile umfowenu, wenza into wrong umfowenu, umphangile. Lela gama lithi umphambe lichaza ukuphanga umuntu, uthatha i-advantage of umuntu, umphutha into okungeyakhe umuntu. Akangabi khona-ke ohlulwa imizwa yokocansi aze one aphambe abanye abazalwane. Ayisho nje kuphela ukuthatha mhlawumbe unkosikazi noma umyeni womunye umzalwane, kodwa uchaza nokulimaza nje omunye umzalwane noma ngabe kuthiwa akashadile. Umuntu ohlulwa imizwa yokocansi aze afake omunye umzalwane ey'lingweni, amlimaze enkosini, amphuce mhlawumbe ubuntombi bakhe, amngcolise maqondana noNkulunkulu, agcine uwile enkosini. Umphangile lowo muntu, umphange okungcwele, umphange izulu uqobo lwalo, umdonsele esihogweni umuntu othi mayesehlulwe imizwa yokocansi bese limaza abanye ngokubalingela kuleyo nto nabo. Kangabi
khona bazalwane owona ngalokho aphambe umfowabo. Asingalimazani ngalento. Insizwa ayingasheyi zingenanhloso yokuganga. Abantu besifazane abangasedusi nangendlela abagqoka ngayo abantu besilisa. Akungabi khona ukulimazana ebandleni ngalezinto kunalokho asilekelelane ebandleni ukuze sikwazi ukuphila ubungcwele ndawonye. Amen. Yabalimaza uSathane yakhulaza abantu besifazane kule ndawo. Wenza kube fashionable ukugabisa ngomzimba wakho. Umzimba wakho uveze yonke indawo ngendlela ogqoka ngayo. Umuntu abone ngathi ufashionable useyintweni mayigqoka kanjalo kanti urojiwe. Umzimba wakho yigugu bekufanele lazi umyeni wakho ni adumisa uNkulunkulu ngawo. Manje uphisana ngawo nje. Wonke umuntu uyazi ukuthi umlenze wakho unjani. Urobekile noma ungaboni uSathane ngeculture nange-TV nangama-celebrity ukwenze wacabanga ukuthi icool le ndlela yokugqoka wakuroba. Wakuphuca into zakho mahala amagugu akho. Akangabi khona uvuma ukurobheka kulento bathanda. Abanika imali bakhumule babenqunu kuma video babuke umhlaba wonke. Udayisa ngemali into priceless uNkulunkulu akunikeze yona umzimba wakho. Akangabi khona kithi nokwenze njalo bazalwane. Number 5. Khumbula ukuthi uNkulunkulu ungumphindiseli eyintweni enje. Verse 6. Mawuqhubeka nawo. Ngokuba inkosi ingumphindiseli kukho konke lokho. Njengokuba sanitshela phambilini futhi sagcizelela uNkulunkulu ungumphindiseli kubantu abathatha advantage of abanye ebandleni. Babasajuse ngendlela ezahlukahlukene babadonsele ezonto zokucansi. uNkulunkulu uyarevenge lezo zinto. Uyaphindisela uNkulunkulu kubantu abaziba izwi lakhe lokungcwele bahlale ezonto zokucansi bangaphumi kuzona. uNkulunkulu ungumphindiseli kulezi zinto uPaulus anitshela bazalwane sasagcizelela ngoba kunjalo kwangempela. Ukuphindisela kaNkulunkulu ku-include inhlungu nenhlupho uNkulunkulu angayiletha umuntu esaphila emhlabeni. Bese include ngisho ukufa imbali uNkulunkulu yababulala abantu. Ku-include isihogo, ukuhlupheka, ukufa nesihogo indlela uNkulunkulu aphindisela ngayo kubantu abashaya indiva izwi lakhe. Wakwenza kuIsrael wabagulisa besahambe eleduzeni edesert mabegoloza lethi inyoka ibalume for example abuya babulala. Waphuma ngisho umlilo uvule ngisho umhlaba babulala uNkulunkulu abantu nxa bemgolozela. Noma sebefikile ezweni labo mabegoloza sebekhonza ithi uNkulunkulu alethe amaFilisti abanqobo. Kufa abantu bahlupheke athatha amasimo abaFilisti mabuye abakhiphe ngempela ezweni baye eAsiria baye eBhabhiloni. uNkulunkulu ebaphanisha. uNkulunkulu uyakwazi ukuphindiselela. eKorinte umfundisi ubefundela lapha abantu ababengaphathi kahle isidlo ku chapter 11. Uthi uPaul abanye benu nibuthakathaka futhi niyagula abanye sebefe ngisho ukufa. uNkulunkulu wabulala abazalwane ebandleni laseKorinte ngenxa yokudlala ngesidlo. Yamkhumbula Ananiya nonkosikazi wakhe abaqamba amanga bethi banikela yonke imali kanti babamba ingxenye yayo. Kwizenzo chapter 5 uNkulunkulu wababulala phambi kwebandla. uNkulunkulu bazalwane akasinto yokudlala. Ummeli wesathu uNkulunkulu abantu abayesabi into kuyiyona eyesabiso kwangempela ngoba bamazi abantu uNkulunkulu. Bathatha ugrandfather uNkulunkulu ohlele ezulwini obheka ukuthi konje angakwenzelani enhle. uNkulunkulu lithi iBhayibheli kwenye indawo ungumlilo oqothulayo masimesabe uNkulunkulu bazalwane. Siyadlala thina ngezinto okungamele sidlale ngazo. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi ngiyisho ngiyathi uNkulunkulu uyakwazi umncane ngakuphi wena. Mhlawumbe usigora. Kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukuthi ukuzwisa kanjani ubuhlungu mase efuna ukuzwisa ubuhlungu. Yabona umzali edonse ibhande eshaya enganeni ukuze ayizwe ubuhlungu. uNkulunkulu uyakwazi ushaya kanjani ngoba umdala nje futhi uyisikora. Uyazi ukuthi kubuhlungu kuphi. Uyazi ukuthi angathathani.
noma lethe ini ukuze kuzwise ubuhlungu ngenhloso yokukhipha ezonweni. Ungamlingi uNkulunkulu, ungaboyilingi inkosi uNkulunkulu wakho, ngoba uzukumela umlilo oqothulayo. Angakakhuluma ngesikhoko ngisho nje usala emhlabeni webazalwane. Uyakwazi ukugwebana uNkulunkulu. Inhlupheko ayihleze zingenxa yokuthi abantu bonile. Khona inhlupheko efika umuntu engazange enze sona. Kodwa ezinye inhlupheko zabazalwane ziza ngenxa yezono zabazalwane. Ingakho uJakobe athi umuntu egula athi uma enzile isono uyoxolelwa sona, abantu abakhuleke ngoba okunye ukugula kuza ngenxa yokungalaleli ngoba bazobe bekolozela uNkulunkulu bengafuni ukuphenduka ezonweni. uNkulunkulu alethe izifo kubona, alethe inhlupheko, kube nzima empilweni ngoba wena uyamgolozela uNkulunkulu kanti uyakuthanda uNkulunkulu, akazi ukuyeka ugoloze. Kunjengomzali oyithanda ingane, ngamanye ngikubhaxabule ngebhande ukuze uphile. Kunjalo noNkulunkulu kubantwana bakhe. Lesabeke uswazi likaNkulunkulu mzalwane, ngiyakuncenga nawe. Liyasabisa ngempela uNkulunkulu esekubhaxabula. Singazi futhi asizukusho ukuthi uyabhaxabula ngoba sazi ukuthi uNkulunkulu akasitsheli. Sokhuleka sikududuze kanti wena uyazi. Ophenduka ezonweni ungayilingi inkosi. Inesandla esinzima inkosi, iyabulala ngisho ukubulala uNkulunkulu abantwana bakhe nxa bengaphenduki. Uthi uJesu kuMatthew 10:28, ningabesabi ababulala umzimba bengenamandla okubulala umphefumulo, kepha kakhulu mesabeni onamandla okubhubhisa umphefumulo nomzimba esihogweni. uNkulunkulu lo asimesabi. Ngokuthi uNkulunkulu simele ukumesaba, kushiwo nokumesaba nje okwangempela. Ukwesaba ukuthi uNkulunkulu uzongenzani mangase ngingathembeki kumandimande. Ngiyasaba nami. Mangase ngiphoxe igama lakhe njengoba bangazwe nje umuntu oshumayelayo, ngilihudulele emanyaleni, uyongenzani uNkulunkulu? Nami ngiyayisa